Lesgeza indaba zo-1 KZN TV ufundela uSamketswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Ifihlwe namuhla imeya yaseNkandla indida kusula imeya yasemajuba kanti yeTheku ithi konke kuhamba kahle. Uchazwe njengesishoshovu besizinikele emsebenzini waso lobe imeya kamasipala waseNkandla uMbhekiseni Ibiyela. Lokhu ke kuhlaluke ngenkathi kusengethwe inkonzo omngcwabo emahlazeni eNkandla enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal namuhla. Abephume ngomningi bawo amalungu omphakathi naweqembu le-IFP ukuzokwethamela inkonzo yomngcwabo kalowo beyimeya kamasipala waseNkandla uMbhekiseni Ibiyela. Izikhulumo ezahlukene zitosa ukusebenza ngokuzikhandla nangobuqotho kwaBiyela. Inkosi yasemahlayizeni uBhekizizwe Biyela udlulisa amazwi akhe ngefu elimnyama elibehlele. Ebivama ukuhlekisa lapho ikhona futhi bekuyinsizwa njengoba sechaziwe enesibindi sechaziwe bathu iqotho ekukhuluma futhi ikholelwa kukho bengiwuye umuntu ongayisho into ayicabangayo nayibonayo. Usihlalo we-IFP nophinda bundunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli udlulisa amazwi akhe okugcina ngoBiyela. uNtuli kuzokhumuleka ukuthi kwaphuma yena esikhundleni sokuba imeya yaseNkandla kwangena uBiyela. Egameni kahulumeni esifundazwe ube uhulumeni na umenzo ngoba ube uhulumeni wasekhaya. Futhi sinethemba lokuthi uhlobo lwemeya oluphuthele njengaye lungombanye ngoba ayifani imeya abafani nomasipala. Kodwa waseNkandla ubumasipala ozinzile ngoba into esemqoka ukwabuzile. Umengameli we-IFP uVF Hlabisa naye ubeyingxenye lenkonzo ebithanyelwe amalungu omphakathi namakhosi ahlukene. uHlabisa udlulisa amazwi enduduzo ewabhekisa eqenjini nakumphakathi kanjalo nasemndenini wakwaBiyela. Ndaba ezitha Nkosi yesizwe kubalulekile ukuthi uma umuntu bekade sisebenza naye ingane zingamazi namakhosikazi akehlala engamazi kuthi mase kufika lesi sikhathi bababona abantu akade ethi ngihamba ngiyakubo uma ehamba phakathi kwekhaya. Kuyo yonke imbuthano yeqembu lenkatha yenkululeko umfowethu uMbhekiseni ubeba khona izikhathi zonke. Sibonile futhi bomenziwa ingane yenu ngisho noma isiqalile ukuhlabeka empilweni kodwa ingapheli ukuba nathi embuthaneni yethu. uBiyela uqala ukuba imeya ngonyaka 2021 engene ezicathulweni zikaThami Ntuli osengundunankulu wesifundazwe kanti ushiye amakhosikazi amabili kanye nezingane. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eNkandla. Amaqembu aphikisayo kwisifunda imajuba enhlaneli kaMthani yasezwakaliseke imibono ehlukene ngokusula esikhundleni kameya we-IFP kulomasipala. Umntwana uNdabuko Zulu usule emva kokuyalelwa ke iqembu lakhe elikhale ngokungahambi kahle kwezidingo zomphakathi ngaphansi kobuholi bakhe. I-IFP iphethe lomkhandlo ngokubambisana namanye amaqembu ukusukela ngokhetho lohulumeni basekhaya olungo-2021. Izinsolo zithi ukugqoza kwezidingo zomphakathi yikona okugcine kwenza iqembu lifike kulesi sinqumo yize kwisitatimende lesikhiphile lingakuvezanga. Kunalokho libonke isikhathi sikaZulu abe nasihleli kulesi sikhundla. I-EFF ithi asamukele isinqumo sokusula kaZulu ngoba wehlulekile. Ithemu kameya liyayihlalile isikhashanyana ayihlukanga ke umsakazi nale bihlelwe upredecessor wakhe uVV Bam lapho babonise ngokusobala ukuthi abanayo interest yabantu basemajuba enhlizweni yabo, abanayo interest yokuthuthukisa impilo zabantu basemajuba. Under umeya we've witnessed the total collapse of departments. The Department of LED kuyimanje is not helping anyone. The Department of LED is only helping
helping those who are politically connected and those who know him personally and who know the IFP personally, who are card-carrying members of the IFP personally. So see EFF umsakazi sokubeka nje ngokusobala ukuthi IFP has no interest of the people, but in ikhundla zonke lezabanazo ikhundla zokuthi bakwazi ukulwa ama-factional battles wabo. Owe-ANC ukhale ngenkinga yamanzi lo mkhandlu hlulekayo ukuyixazulula. Ungaya emawadini awu-34 ase-Newcastle awekho amanzi okuyi-co-function ne-co-mandate ye-district municipality. Kusukela uNdabuko Zulu ebe umeya we-district yasemajuba akukho okuke kwenzeka okukhombisa ukuthi khona inqubekela phambili khona ushintsho. Kunaloko uNdabuko Zulu besebenzisa umkhandlu wasemajuba district njengethuluzi lokuzicebisa yena neqembu lenkatha kanye nabangani bakhe kusetshenziswa imali engekho yomkhandlu wasemajuba district. Sikhuluma nje umkhandlu wasemajuba district kwezezimali uguqile awenzi kahle no-auditor general njalo uhleze sibikela ukuthi isimo sihambe kahle. Umkhandlu wasemajuba district ungomunye wemkhandlu ekuthiwa i-under financial distress engakwazi ukuhlangabezana nezidingo zezimali ekufuna ukuthi ihlangabezane nazo ukuze kube nentuthuko ekuhlaleni. Neqembu Team Sugar SA lithi IFP ihlulekile kulo masipala. Ngoba ayikho into abasize ngayo somphathi wasemajuba except nje izinto bebezenza abagudu kuzona ukuthenga amakhansela ANC ukuthenga amakhansela eTeam Sugar ebese bewasebenzisa ukuthi bahlale emandleni kuyo wonke labo masipala abakhona la emajuba. So nje umphakathi kumanje uyabhikiza nje ukhala ngamanzi ukhala ngentuthuko ayikho into eyenzakalayo. Kutebogo Sibisi wesindaba ze1 KZN TV ku channel 261. Baculisekile ke abomkhandli iTheku ngokwenza kahle kaleli dolobha njengoba kuyisikhathi samaholiday. Imeya Cyril Club utshele abezindaba ngesikhathi kunesithangami nabezindaba ukuthi ke kusakude kakhulu bafinyelele kwabebezibekele khona ukuthi ke bakuzuze oku 1.3 billion wenkece. Sekusele kancane ukuba idolobha iTheku lifinyelele kwebelizibekele ukuzuza ngalesikhathi samaholiday kanti lokhu kuchazwe njengempumelelo njengoba kufukule umnotho. Target yethu bekuyi 1.3 million visitors abeza lapha eThekwini. Singasho ke nje ukuthi kule weekend ebekade sinayo ehlanganisa uDecember 16 sibe nama visitors lapha eThekwini awu 113,000 and awu 68,000 awu and kuba abantu abalalayo okusenza ukuthi sikube nenzuzo nemali engenayo of 463 million rand. Kwavuleka ke namathuba emsebenzi angaphezulu kuka 2000 and lokho kufukuleke umnotho wethu ku-GDP imali esifaka ku-GDP ngemali engaphezulu kwi-billion. Sebe reportile ke laba esebenza nabo emahotela ukuthi abantu ababhuke emahotela ethu bangaphezulu kuka 72%. Nizokhumbula ukuthi ke itarget yethu beku 75%, kodwa ke nginethemba lokuthi asikude kakhulu ukuthi sihlangabezane netarget yethu. Kuvele uthi angama-22 amabhisha avuliwe kwangama-23 kanti kusukela kuqale amaholiday kusabikwe izigameko ezimbili kuphela zabantu abaminzile olwandle. Imeya idalule ukuthi ke njengoba nesimo sezulu silokhu siqhubeke njalo nokungabi sihle iyakhathazeka njengoba kwaziwa ukuthi ke ingqalazinda kayikho esimeni. Kuqinisekiswe nezivakashi ukuthi ke izobe iphephile ngaso sonke isikhathi. On that front, I'm assured that all tourism sites, including hotspot sites, are well covered by our policemen and women. And we've also received a boost from the provincial commissioner, who also has reinforced and his law enforcement agencies to ensure that we really guarantee the safety of our visitors in Durban. Udabini oluthinta ukubhaliswa kwabezitolo ezingama-spaza shop kuvele ukuthi ke babalelwa ku-3,000 abantu abasabhalisile kanti kusazohlonzwa ke ngokobuzwe. It's still early for us to indicate how many foreign nationals are,
because it's going to be a process. The process involves us having to touch base with Home Affairs to check if the people who submitted, who are claiming to be foreign nationals and have submitted the documentation, and that the documentation is legit, because we don't want any chance takers and to hijack the process and register using false documentation. Ey'ndabeni ze-One KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Ngemuva kokwenyuka kwesibalo sentsha ekhulelayo kwisifunda ugu, inhlangano iGirls Gloves Up Foundation qhamuke nendlela yokukhuthaza izingane zamantombazane ukuthi-ke zizigcine zingamatshitshi. Umfundisi Mafunga Sembili uthi-ke bahlanganisa amatshitshi aqhamuke emabandleni ahlukene beqhakambisa ukuthi-ke isiko nenkolo akuxabani. Njengoba sinyuka isibalo sabantwana bamantombazana basebancane abakhulelwayo kwisifunda ugu, abenhlangano iGirls Gloves Up Foundation baqhamuke nokuqhakambisa ukubaluleka kokuziphatha kahle kwizingane zamantombazane zizigcine zingamatshitshi. Kanti kuhlanganiswa amatshitshi ezindawo ezahlukene zahlomula ngezitifiketi zokuthi zisazigcinile. Kwaphinde kwabonga nomsebenzi omuhle wonomehlo. Izintombi ziqale ngokuthi zihlolwe ekseni labe kubanjelwe khona umcimbi isemachisini ePorchepstein. Okuqala balali, so it's a sexual abstinence ngokwesingisi, iyona si promoter kakhulu ngenxa yokuthi kuke kwavela 2023 2022 ukuthi engathi teenage pregnancy iningi kakhulu ngala ku Ugu district. Sase sibona ukuthi mhlambe njenge foundation ake sibone ukuthi singasiza kanjani. So into esingenelele ngayo sambili siye ezikolweni si promoter ukuthi abantwana abangene kuma programs akomkhulu khona kwi district yonke ukuthi bahambe bayohlolwa. Abanye abefundisi basasaba ukuthi indaba yokuhlola bayihlanganisa nosiko, kanti usiko nesiko nenkolo into ezintathu engafani ekufanele ngelinye ilanga zichazwe ngoba izingane zizithola seziwelelo phathe ngenxa yokuthi azilulekwanga ngendlela. Onomehlo ke bayahlola bese thina ke singenelela njenge foundation ukuthi siyofundisa ngezifo ezikhona, siyofundisa ngo stay in school program, siyofundisa ngokuthi abantwana bazigcina kanjani nanokuthi ke be healthy kangakanani. Unye wonomehlo uthi bakuthokozela ukuzobongwa. Ngoba esikhathini samanje unomehlo uthathwa nje njengomuntu nje mhlambe ongabalekile noma kanjani, kanti siphethe igugu labazali ibaya zabazamadoda ekubale ngalendlela ukuthi ukuzigcina kwaintombazane nje bahlangene kanje ukuzigcina kwentombazane thina kube igugu noma singazizeli ngani zamantombazane kwesinye isikhathi, kodwa nje zona lezi zikhona kuba kuhle ukuthi siziqoqe ukuze zikwazi ukuzigcina kahle. Yabona lo nto ukuzigcina eqiniso nakona umshado. Mina ngiye ngisho kanjalo ukuthi mawuzigcina ungathi mawuzigcina engqondweni yakho zigcinele umshado, funda ube nezinto zakho kuyothi mangabe soqedile usubona ukuthi empilweni kuyaprogresseka ubese uyaqala ungawubheka umshado mawuthi uyatholakala. Intombi nto eneminyaka engu73 ubudala uthi waqala ukuhlolisa neminyaka engu13 kuphela, kanti uyakugqugquzela kakhulu ukuziphatha kahle. Mina ke ngiyintokazi kaNgcobo kaMafunza Fulele kaMakhabalida kaMavumezitha. Ngaqala ngimncane ngangina 13 klolo. Sekuze kwayimanje sengina 73 ngihlobo. Ngokukhula kwami ke nami ngibona hayi akuye phambili angingasemshadweni. Ngaqala ngathi ngeke ake ngishumayeze izingane ngokuthi imnandi lento. Izintombi nto ezigqoka amajazi zithola nezitifiketi zithi zijabule kakhulu. Ukuzopromote iabstinence nanokuthi sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi alikho ihlazo ekubeni intombi, nanokuthi sifuna ukugqugquzela abantu ukuthi ukuziphatha kuyinto enhle because ukuvikela nakuma STI ama STD kusiza ekutheni siyavikeleka nasezifeni eziningi. Ngale nkathi usazigcinile ungazigcini nje kuphela mase uyafunda, kubalekile nokuthi ufunde. Anye ayintombi ezizigcinayo zizigcina ngoba mhlawumbe zizigcinela umendo, kanti akona lokho. Umendo iachievement nje ebasendleleni yawo. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemachisini. Asithishelele ezitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV nazi ke ihlokwana kwizona ehamba phambili usukwini namhlanje. Ifihlwe namuhla imeya yaseNkandla indida kusula imeya yasemajuba kanti yeTheku ithi konke kuhamba kahle. Imeya kamasipala wesifunda iZululand uMichael Khumalo uthi ke selukhona uzinze ezigodini ebezilwa kwaNongoma lokhu ke ukusho ngenkathi ukuthi luhlelo lentuthuko edidiyelo kumasipala abaqhulusi nokuyilapho egcizelelwe khona ukuthi ke bazimisela ukuthuthukisa intsha ngezindlela ezahlukene. Imeya kamasipala wesifunda iZululand uMichael Khumalo uthi basaqhubeka nokwazisa umphakathi ngezinhlelo abanazo kunyaka 2024-25. Namhlanje besaqhubeka nochungechunge lwe-IDP. Namhlanje nake siyayivala la ebaqulusini silokhu siqale kwaNongoma sayophongolo sayeDumbe saya Ondini njoba sesiyivala ke namhlanje besaqhubeka nokuzokwazisa abantu abasivotela ukuthi yini esiyenzayo njengomkhandlu wesifunda saseZululand. Kodwa futhi bezobabikela nangeingqinamba esihlangabezana nazo la ababona khona intuthuko itotoba. Kodwa futhi besizobacela ukuthi babambisane nathi. Kodwa futhi basitshene la bengajabule khona besizele lokho. Uphinde waveza ukuba banezinhlelo ezintsha zokuthuthukisa abantu abasha. Sinalo uhlelo lokulekelela abantu abasha. Ngichazile ngaphakathi nakuba isimo sezulu besenza ukuthi umuntu akhulume anqamlele. Sinohlelo oluqeqesha abantu abasha. Sinomkhakha la isithi khona indonsa la isibhekelela khona abantu abasha abafuna ukusebenzisa amakhono. Ungabe ufuna ukuthunga, ungabe ufuna ukucula, ufunda ukupheka ukuze uyoyivulela eyakhe inkampani, siyakwenza lokho. Kodwa futhi siyabaxhasa ngisho abantu abadlalayo, sikhipha amajezi, senza lokho. Noma ngabe kunemkhakha wokugijima ama-athletics njoba kade sikwa Salga nje eThekwini besibhekelele nje ngqo nabantu abasha. Sinemali engango 10 million ebhekelele nje umuntu omusha ukuthi usizakala kanjani. Njoba nje kuzoqala unyaka omusha sizobheka nje ukuthi la eZululand bangaka abantwana abaphase kahle. Kodwa futhi umntwana noma engaphasa kahle umsakazi ngeke simsize uma emi kahle. Kodwa siyosiza lowo phase kahle, kodwa umuntu uyabheka ekhaya ubone ukuthi ngeke akwazi ukusizakala somsizana. Kodwa futhi sinohlelo lwabantu abasha sizoyeka lento yokuthi sikhiphe o5000 sithi senzela nje ukuthi umfunda register cha. Labo bafundi esobathatha noma ngabe bathathu noma bebahlanu. Kodwa sothatha abafundi abenza izifundo ezihlobene kakhulu nomsebenzi kamasipala ngoba sizobafundisa beqala beze beyoqeda bayothi beqeda uma kodwa bephasa uma befeyila siyamlahla nathi uma bephasa uzothi eqeda esikoleni uzobe seqashiwe sezoqala ukusebenza emkhandlweni zinhlelo lezi ezibhekelele nje abantu abasha. Uqhube ngokuthi kuyabathokozisa ukuba khona kozinzo ezigodini ekade zilwa kwaNongoma. Kulempi eke yaba kwaMusi yasiphatha kabi. Kodwa sahamba sayobakhuza sihamba nomhlonishwa weMC. Ayi ngifisa ukubabonga basilalela kusukela sahamba sayocela ukuthi hayi phansi ikhali ngempela bayibeka phansi ikhali. Kodwa futhi asigcinanga lapho sahamba saya eGoli sayohlangana nezinduna eGoli sahambela amahostela eGB eThokoza naseFosloras siyokhuluma lokho ukuthi laba bafowethu abaseGoli abangehlike behle nempi yokuthi bekuxatshene emakhaya. Siyokhuza lokho ukuthi abathi behle beyodala ubumbano. Sikhulekela ke lokho ke namanje ngoba sibona kuze kube namhlanje akugenzeki. Kodwa abaningi phela bakafiki. Kodwa sekhona sebefikile. Sisabona kusahamba kahle. Siyabanxusa siyabacela insizwa zakithi ngoba ngabantu besilisa kusiba besifazana. Siyacela insizwa zakithi sihlele ingoma ziningi ingoma ngeke ngikwazi ngisho ukuyibala. Sixhasile futhi thina njengomkhandlu waseZululand. Senzela khona njalo ukuthi abantu bahlangane benza izinto ezizoba entertainment zibajabulise bangalibali ukuxabana ngoba uma bezohlala etshwaleni bazogcina sebehilana begcine begwazana begcine bedubulana kugcine sekuyimpi. Thobeka dlala lezindabeni ze1KZN TV ngisebaqulusini. Kubeke injabulo kwizihlangano ezingenza izuzo zasedlangeza zinikelela kweosomabhizinisi abahlukene ngezibhahla zikaKhismosi ngenhloso yokujabulisa izingane kanye nezaguga. Lokhu ke bachaze njengento esiphusiso sokubona.
Ngalesikhathi samaholidi kaKhisimusi laba baswele bayaye basale Dengwane njengoba imindeni eminingi isuka ihlangene ndawonye ijabulela amaholidi. Usomabhizinisi wendawo yokudla iUnique Restaurant eDlangezwa udlulisela amaphasela okudla nezimpahla kwinhlangano engenzi inzuzo iLinzwa Foundation. Ngibonga kakhulu umphakathi waseDlangezwa kwena osupport iUnique Restaurant ukuthi uqhubeke usupport njengoba sikwazi ukubuyisela emphakathini ingenxa yokuthi support kakhulu eyiwona. Ngibonga kakhulu futhi nomndeni wami okuwona ovumayo ukuthi konke lokho esikwenzayo njengeUnique sikwazi ukwenza isupport engithola einganeni nako nkosikazi sizoqhubeka njalo so support umphakathi waseDlangezwa. Njengosomabhizinisi bala eDlangezwa umphakathi wala eDlangezwa omningi uswele. So ngiya encourage ukuthi bonke osomabhizinisi abanye bala eDlangezwa bephume beemphakathini because ugovernment uwodwa angeke ukwazi ukumelana nazo zonke izidingo zomphakathi. Lo ngumsunguli weLinzwa Foundation uLindiwe Dube uthi lokho abakutholile kuzobasiza kakhulu ekutheni bakwazi ukudlulisa uKhisimusi kogogo. Khisimusi bengaqali ukusisiza beke ukuthi uma singenayo into yokupheka sifone sicele bas assist futhi ngokudla kodwa kulokhu ngempela ngifuna uqabanga kube isurprise because nje kulonyaka besingazi sizophuma sishonephi bese siyitshelile ukuthi akusizokhipha lutho kubantu njengoba kuKhisimusi kodwa sithe masithola icall ukuthi ayiboni nakho sizothola ama food parcels khona naneyingubo kunama wheelchair kuningi nje sizokwazi ngempela siphume kubonakala ukuthi ngempela kukhona abantu akuzothini kubonakala ukuthi abantu kube khona abakutholayo. Khona manjalo inkampani Thuthukani Trading kubamsana neqembu lezepolitiki MK Party bahambele ikhaya lezintandane eDlangezwa isiyamthanda organization ukuzonikela ngoKhisimusi kubantwana. Umnikazi walendawo ukhethiwe molawulwa uzokwazi ukujabula ngokulekelelwa ngalolu hlobo. Abantwana baphuma emakhaya aphila nokubahlwempu ngiphinde nginakekela abantwana abanomama abaqile kakhulu ophuzweni bese ngiphinde nginakekela nabantwana abangaphansi kwama abuse ahlukahlukene kungaba we rape ngaba ka domestic violence kakhulukazi ngisasebenzele endaweni engihleli kuyona ngoba isifiso sami ngangibona nami ngikhule ngaphansi kwaso ukuthi le ndawo lena inenkinga yokunganakeleka kakhulu kwabantwana. Abethuthukani neMK bachaza ngokubenze bazonikela kuleli ikhaya emva kwesethembiso abasenza. Sadecide sizodla ukusoba noKhisimusi nengane namhlanje la silethe khona impahla zengane zokugqoka eKhisimusi. Saletha ukudla kwabantwana kukaKhisimusi ngoba sibalekela le hantu ukuthi singenza sigcine amazwi ethe sakhuluma before ukuthi sizoba noKhisimusi nabantwana sigcine ngasenzeka ngasesiqamba manga sesiba nama commitments ngomhla ka25 so everyone will be committed nabantwana bazobe committed ngomhla ka25 so we decided ukuthi size namhlanje. Umama la ekhaya simazi ku door to door owawenziwe wathola ukuthi wakhala ngesimo sezingane nanokuthi akakaza asizakala. So sasesathinta ubabuhlophe ngasingafuna ubabuhlophe ukuthi angakwazi ukusiza umama. Bekuyinjabulo yodwa kubantwana bethola izipho zikaKhisimusi. Ezidabenze 1 KZN TV ubikuthi abantu maphumulo eDlangezwa. Umsunguli wenhlangano amaChrist engenzi inzuzo izingelosi Community Organisation uNompumelelo Mthetho uthi ke babizele ekusebenzeleni umphakathi ngokuzinikela nokungabheki inzuzo ukusho lokho ngesikhathi benomcimbi kaKhisimusi wabadala enseleni. Le nhlangano yamaChrist izingelosi Community Organisation ilekelela abaswele izinze Richards Bay ibe nomcimbi ovala unyaka labihlanganise khona sebekhulile ukuzopha uKhisimusi ithi ihambele kumphakathi eselemuva kanti iziningi inqinamba ehlangabezana nazo uma ke ihlanganeke nabo kodwa ke inazo izinhlelo zokuba ke ingenelele ukuze besezakale. Lo ngumsunguli lenhlangano uNompumelelo Mthetho ukuthi baqhubha umsebenzi kumphakathi ngesikhwepha zabo bafisa ukubethola ukwesekelwa ukwenza i-year-end function uKhisimusi wogogo sizobanikeza izipho sibaphekelile kumnandi ukudla kunamasaladi nenyama nofishi so sibona ukuthi akwenele sase sibathengela namakhekhe ukuthi uKhisimusi awufike kubo sabathengela nama-orosi no ultramel so sithengele nje abantu abawu50 ngoba besifuna abantu abadala abawu50 so sisahlabela ikhwela ke emphakathini ukuthi nansi inhlangano ifikile ngo2019 iqala ukusebenza kodwa ayikazi izinakwa akusikhona okokuqala siphumele ogogo last year besiphumele enseleni senze eMandlanzini senzela abaseMandlanzini njengoba manje sesenzele ogogo.
Ubuholi bunxuse ukuba yesekwe lenhlangano ukuze iqhubeke ke isebenzele umphakathi eswele. Maningi kakhulu ama programs abalekela kuwo. Zikhona ke inkinga ababhekana nazo uma kuthiwa basiza ogogo. Mhlambe ngawo ukuhlumeza kogogo noma inkinga ababhekana nazo emakhaya. Njengohulumeni kokhona noma leadership ekhona siyazama useke kweminye iminyango njengo-Home Affairs nokusibathwele lamavoucher labasuke bewadinga. UKhisimusi usheshe wafika kwabadala ngokuvashelwa ile nhlangano njengoba ke bethi bajabula ngoba nabo sebenako uKhisimusi. Sekukaningi abayingilosi ukuthi bazosenzela izinto eziningi. Ngicabanga ukuthi sokukwesine noma ngokwesihlanu bezosenzela izinto ezinhle besipha ama-food parcel basipha konke besikhuthaza nokuningi abasikhuthaza ngakho emizini yethu. Ngibonge ingilosi njoba abaqali noma sikhathi bebuye ngibamba amatoka ngabikho kodwa bembona befika ekhaya ufike nami ngijabule namanje sihlile manje sisuthi. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu enseleni. Phinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza ihlokwana bekuyizona ebehamba phambili usukena namhlanje. Ifihlwe namuhla imeya yaseNkandla indida kusula imeya yasemajuba kanti yeTheku ithi konke kuhamba kahle. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u18.32 maqhathiswa nedola laseMelika, u22.92 maqhathiswa nopondo, lu19.05 maqhathiswa neeuro lase-Europe, igolide lona $2,606.95 ounce, uoil ongahluziwe wona $72.88 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lizokubukela ibophele abadlali beOrlando Pirates, Mamelodi Sundowns neKaizer Chiefs iqembu leCarling All Stars elizodudulana nompetha beCarling Knockout Magesi F6 sasa. Lo mdlalo uzobanjelwa ekhaya lezimnyama eOrlando Stadium ngokugamanxa kwehora lesithathu kusasa ntambama. Imagesi yemukene nesicoco seCarling Knockout ngesikhathi ke iguqisa iSundowns ngamagoli 2-1 kwamanqamo obuseToyota Stadium eBloemfontein ngenyanga edlule. Abadlali ke bazogijima kuAll Stars bavotelwe ngabalandeli. Ngokwemigomo ke yalomqhudelwano kufanele ke iqembu lizoqala libe nabadlali abayisithupha abadlala esigabeni esikhokhelayo nabayisithupha kabagijima ku-DStv Diski Challenge. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeza kuqo besikuphathelo zona usuna namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo impela sonke emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.